lokulahliwe. Uyabona lo mfana ongagezi, ongayinaki, ogangayo, ongafuna umuntu, indodana izofuna lokho okulahliwe egameni likaJesu. The Son of Man, indodana yomuntu izofuna lokho okulahliwe. Ngani naye abamcategorize bathi uyitshe elaqatshwa ngabakhe egameni likaJesu. Ngisho naye warejectwa, ngisho nabegazi lakhe izofuna labo abarejectiwe emhlabeni egameni likaJesu. Uyabona wena njengoba noma la uhamba khona kungathi une-title, kungenzeka indaba yakho iconsider later. The main purpose yokuza kwendodana ukuthi labo nobhuti egameni likaJesu benziwe abo somebody egameni likaJesu. Kunenye indoda yaseMelika engayibona imile estradini ilokhu ihlabelela ingoma eyodwa ethi I was nobody but Jesus made me somebody egameni likaJesu. That's my God. Uzele nje ukuzokwenza bonke abangakahlali kahle ukuthi indaba yabo ibe selayini egameni likaJesu. Sithi nguphe izwi lomphako ngoba sisemvuselelweni. Luka chapter 10 egameni likaJesu. Hallelujah. Egameni likaJesu. Le bekuyinkonzo yoku unpack the revival egameni likaJesu. Hallelujah. Hambani ke bazalwane nina bala eMelo local akusiyeno lenkonzo. Amen. Beza umakhelwane wakho umtshele ukuthi kusasa sebathe iyaqhubeka inkonzo. Hallelujah. Nifike nibe yi2. Ungalanda abantu abaningi. Miyekelele laba abanye bayekelele somebody else. Wena kusasa uze na2. Mawufika ke nami ngizobe ngikhona kusasa. Ufike ngizofika esibhalise ukuthi mfundisi naba bami. Eka2 phela ungaletha abaningi egameni likaJesu. Mahlatshwa sizobuya neashe kusasa. Ukhona umuntu okuzomela babhalise. Ngicela ukuthi uguquke ubukele abazalwane bonke labakhona kule assignment ukuthi uzolanda 2. Wonke umuntu okhona ulanda 2. Mangabe umuntu omusha landa 2 kubantu abasha. Mangabe umama landa 2 komama egameni likaJesu. 2 bayeka abaningi egameni likaJesu. Sizobakutshela singakapheli lenkonzo ukuthi indodana yomuntu izofuna lokho kulahliwe egameni likaJesu. Hallelujah. Nalo izwi lomphako. Luka chapter 10 qala ukufunda from 38 egameni likaJesu. Lapho kunezwi uJesu uvakashele boMary egameni likaJesu. Hallelujah. NoMartha egameni likaJesu. Hallelujah. Jesu uvakashele ubani bazalwane? uMary. Nobani izwi leli ngengishumele ngalo lomphako. Tshela umakhelwane uthi makhi mangabe ubuye enkonzweni ubuphatha umphako ubatshele ukuthi le main one beliqondene nami emani la ngamane ngikuhlephulele khona yila kukhulunywa ngoMary noMartha egameni likaJesu. uJesu uvakashile egameni likaJesu. Makafika kule khaya bayasebenza uyasebenza uMartha egameni likaJesu. Hallelujah. Uyasebenza uMartha, uyasebenza uMary. Lithi iBhayibheli net makafika nje uJesu uMary azange ayihluphe wahamba ohlala eceleni kaJesu. Wathi makaceda ukuhlala eceleni kaJesu walalela ukufundisa, wahlala eceleni kweinyawo zakhe walalela ukufundisa kwakhe. Niyayazi le ndaba. Waloko edlala njalo ngeinyawo zikaJesu efundisa uJesu. uMartha ngale kuthi kunabantu phela la ekhaya wapheka wenza amadina ephakamela uJesu. uJesu uthi kuMartha, ye Martha, wokwazi ukuthi zonke lezi zinto zenzela mina azinamsebenzi. Mina okubalekile kimi ukuthi kuze wena kimi. Nikhona nibathandeka uma ngabe ucheck indaba ka esikhuluma ngayo kaZekhias namhlanje. Nikhona bathandeka uthi uJesu kuMartha, ye Martha, uzihluphelani wenza yonke lento ngoba yonke lento ayinanzuzo. Umuntu onguye wenza kahle ulohleli la kimi egameni likaJesu. Kuke kube nento mfundisi, bamfundisi
oyenzayo uthi ufuna ukujabulisa uNkulunkulu kakhulu uqeda ube disappointed ngoba ubaboni lama results owafunayo uthi kuJesu kuMartha yeMartha umchaza makambiza kuverse 41 ekhonona uthi yeMartha egameni lika Jesu uzoyifunda mawusekhaya uzobona isikhathi esiningi sekusebusuku ngicela singayifundi nikhona abathandekayo egameni lika uthi ungazihluphi ngokuningi umuntu owenza lokufanele kulohlezi la iyodwa nje into oyidingayo ubuya kuye egameni lika Jesu ufike uhlale kuye yilokho nje kuphela